bamunye abefani bona kodwa bamunye. Now sengifundile-ke incwadi yokuqala waseKorinte chapter 7 ethi indoda inikeze umfazi kumfanele nomfazi enze njalo endodeni. Ufuna manje ufuna ukuthi abase-Efesu bese singena ezihlokweni zethu esizokhuluma ngazo. Ufuna incwadi yabase-Efesu chapter 5 ngizoqala ukufunda uverse 22 ngime uverse 28. Ngifunda ngesizulu lithi-ke izwi lenkosi, abafazi mabathobele amadoda abo kungathi kuyo inkosi. Ngoba indoda iyinhloko yomfazi njengoba noKristu iyinhloko yebandla, yena engumsindisi womzimba. Kepha njengoba ibandla lithobele uKristu, kanjalo nabafazi abathobele amadoda abo ezintweni zonke. Madoda, kanjalo-ke njengalokho noKristu uthandile ibandla wazinikela ngenxa yalo ukuba alingcwelise, alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi, ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo, lingenazisihla nambibi nanto enjalo, kodwa libe ngcwele lingenacala. Kanjalo amadoda afanele ukuthanda omkabo njengemizimba yabo. Othanda umkakhe uzithanda yena. Amen. Now, ukhona izinto ezibekelwe izwi lenkosi labathandekayo. Ngizamile ukuthi ngibhaleke izihloko ezithile ukuthi sikwazi ukuthi silandele kahle. Umsebenzi wabantu abashadile nje, come rain or sunshine, kusebusuku kunini, ukuthi bathandane. Impilo yabo, ipractice yabo ukuthandana, bahlangene ngokuthandana. Ukuthandana noma uthando luyi-umbrella yabo konke esikwenzayo, konke esikwenza ngaphansi kwalento ukuthi siyathandana njalo. Ukuthi noma kuvela enye into ifike ibuswe ukuthi laba bantu bayathandana. Ukuthi noma kwehla sibi isehlo, into esisuke siyifice nje lesehlo, sifike sithole ukuthi laba bantu bayathandana. Olwabo uthando lujulile. Kunezinto uJesu abuza zona uPetru ethi weSimoni kaJona, uyamthanda na? Noma ufunda isiZulu noma ufunda isiNgisi, uthola ukuthi kusetshenziswe igama elilodwa. Simoni kaJona, uyangithanda na? Athi yebo Nkosi ngiyakuthanda. Simoni kaJona, uyamthanda na? Yebo Nkosi ngiyakuthanda. Okwesithathu, Simoni kaJona, uyamthanda na? Yebo Nkosi ngiyakuthanda. Ngokulandela ngokwesiGreek okubhalwe ngaso iNew Testament, oqala uJesu ambuza yona uPetru, umbuza ukuthi weSimoni kaJona, unayo yini uthando kuthiwa yi-eros, E-R-O-S, eros ngami? Uvuma uPetru. Lolo thando lume emizweni ukuthi uma ubheka noma ubona uyamthanda imizwa yakho ithini ngami. Washo kalulu uPetru wathi, akunjalo Nkosi ngiyakuthanda. Umbuzo wesibili abuza uPetru, umbuzo ukuthi uyamthanda yena uthando kuthiwa yi-philos. Laqala nalegama ubaba ukhanye bezichaza kwa ubenethola uchaza philos, kama negama lithi philosophy. Unalo lothando lokuthi engqondweni yakho uma assessa zonke izinto ngomuntu othandekayo kuwena, iphilosophy yakho iyavela ukuthi othandekayo. Okwesithathu wenzakhala uPetru umbuza ngothando ukuthi weSimoni kaJona, ngabe uyamthanda yini nge-agape? Lolu uthando othanda umuntu noma kuthiwani, noma kwenzekeni, noma uzweni ngaye, noma ubonani ngaye, noma yini osewuyazi ngaye, noma yini esenzeka kuwe isuka kuye. Lolu thando lusamile yini na? Bakhala uPetru. Bila fakala khona uma kufika
ku-agape, akhalanga ngo-eros, akhalanga ngo-philos, ngokufika agape wakhala. Yilolo thando eighties Nkosi asithandane ngalo thina esikholwayo ukuthi madoda thandani ongeni madoda agape ongenu nibathande njengoba nithandanani. Ngiyaloku ethando yakhe inyama uthando wakho umzimba engeke awulimaze. Ilolo kuthando esinalo umthande noma ngakhona ngayisho solisusa uthando akwazi ukususa uthando lwe-agape angakwazi ukuthi aphule adube afunde iphepha angabe sakhuluma kodwa uthando lukhona alwazi ukususwa ilezo zinto. Abayebathi awusangithandi akwenzanga ukuthi uthando lungaphezulu kwezi kukhona ama-symptoms othando kukhona uthando uyazi ukuthi tubelelane o-chocolate ama-symptoms nokuthola imiyalezo yokwazaba I still love you ama-symptoms not love. Umuntu uyakwazi ukuthanda without those things kodwa ama-symptoms are very important. Abantu bayacabana bebanga ama-symptoms bexatshaniswa ama-symptoms othando. But ingqikithi uthando kukhona la abathi khona uJesu kuphethe wathi suma eduze kwami uSathane awuye emva kwami uSathane. But he still loved Peter kodwa wake wambiza ngoSathane. Sanda kushada nonkosikazi womkhozi akathanda ngisho lento azasibhala wena mthaka uSathane. Sisehlala abasekho abazamazi sato manje sisithathele uSathane sithintele kukhona ama-symptoms athile kodwa kwakungekho engqikithini yothando lwethu ngoba usikhathi kade ngizokwazana asesiqabulana nokuqabulana uSathane. So umsebenzi wethu ukuthandana njengoba uJesu elithanda ibandla lakhe. Izalukazi-ke namakhehla lenkonzo abevutha abakhokheli bethu bevutha kodwa ngayithola ukuthi uMasibanxa evutheni kwabo esikhuza ngoba babegade kakhulu ukungcola nokungcoliswa kwebandla nokungcoliswa kwenkolo yethu. Begade ukuthi masimshadile musambambana ngocicane mina khona umbambele qokothela phansi isandla nidumisa inkosi indlela abawazi ngayo leyo kodwa babengakhuzi lolo thando babekhuza ama-symptoms. Hayi babekhuza ukuthi siyathandana. So ukuthandana-ke number 2 kuzana lento ukuthi into efuneka sibe nayo emshadweni sikujabulele ukubana ukunakekelana, taking care of each other, ukunakekelana ukunakekela umuntu usheshe umuzwe ukuthi yini ayidingayo. Kufuna abantu basefika laphana umfila khona umuntu umfila uyazi ukuthi oshadena uyamfila noma ngisho ukuthi konke kuphethe kabi just feel himo umuzwe ukuthi khona ongasamphethe kanti feel your spouse feel bese uyamsiza la ungamsiza khona sinakekelana ngoba akekho umuntu ongasinakekela
uma ungamnakekeli bakhona abantu abathanda ukunakekela umuntu basheshe babe available kuyena. Eqinisweni nje uma uthi usheshe naye musuvula igap, kufanele sivule igap yomuntu ozomnakekela noma kanjani. Umuntu akangene by invitation emshadweni wabanye abantu. By invitation. Ngangi nento yokuthi uma usazithe sayogrosa ngimthathe ngemoto siyogrosa manje kuba khona into njalo ukazathisabaza ukuthi hayi ngeke lento angathi sironke manjalo nje mase sifika sithola ukukhala ucingo kube khona umfundisi osenenkinga ofuna ngiyiphuthuma ngiyi-attend noma khona umzalwane osenenkinga ofuna ngiyi-attend kakhulukazi abafundisi babe banenkinga yemoto athi wewe mfundisi ngisendaweni ethile imoto mayisavumi phambili ithi nkosikazi mfowethu uyalazi udaba usekufonile umfowethu imoto imfele endaweni ethize usuyobona ukuthi wenze njani kwangithatha isikhashana kunangu usathane kuwo ngase ngifuna ukuthi-ke manje uma kukhona umuntu ongenelela kule appointment enginawo nonkosikazi ukuthi siyokwenza into ethile angimtshele ukuthi mfowethu njengamanje ngihamba nomama siyogrosa sivume ukuthi usuku lokuyogrosa lo lapho-ke ngizokuthumelela omunye ozosiza ngangibona ukuthi manje I always left my wife hanging njalo kodwa kade kusuku esavumelana ngalo kusenesikhathi. So ama-emergency aqhamuka eceleni angakwenza ukuthi kube muncu ekuhlalisaneni kwenu. So ukunakekelana kuyinto yethu ukuthi sinakekelane. Now iphuzu lesithathu engifuna ukuthi sizoba nalo ithuba lokuzidiscuss lezi nokubuza nokuxoxa kunolwazi olunzulu olulapha phakathi kwenu oluzobe luqubuke. Ukuxhasana ngandlela zonke emotionally, ukuxhasana ngokuthuthukisana empilweni, ngizokwenza izibonelo la ekuxhasaneni. Uma omunye efuna ukukhuphula izinga lakhe ngokenzeka sikhathane singafika emazingeni sifika khona eqinisweni abantu abaningi bashada besohambweni bengakafiki la beya khona. So abantu bashada besohambweni bengakafiki la beya khona. Umuntu oshade naye kufuneka akulekelele ukuthi uqhubeke nohambo lwakhe. It is so wrong ukushada nomuntu who kills your journey. Kufanele umuntu aqhubeke uthathe nomuntu lapho sengilete insurance is too late. Nomuntu ozokusiza uqhubeke ukuthi complete your journey. So ingakho xhasana kubalulekile. Uma ngabe lo oshade naye mhlawumbe kube no-matric kuphela noma engenawo no-matric usefuna ukuba no-matric kuwumsebenzi wami engishade naye sobabili la emshadweni ukuthi silekelelane ngimxhase kuloko afuna ukwenza ngimkhuthaze kuloko afuna ukwenza ngezenzo nangokusho ngomlomo. Uma esatadisha akube kumina phela ukuthi nami ngigule bekhona la ngilekelela khona. Umama esabhala ama-assignment akungabi inkinga ukubamba ezinye izinto ezidinga ukubanjwa ezingafuni umuntu wesifazane ngoba eqinisweni ukupheka kahle hle akufune umuntu wesifazane. Nokuhayina kahle hle akufune umuntu wesifazane ngaphandle kwabazali bethu. Abazali bethu babengakwazi ukuzenzela lezo zinto, babethi ukuthi benzelwe omama. Namanje abazali bethu bathina singaba nje kule age hayi asikho lapho
kusekhona amadoda engithanda ukubona ngale ezweni hayi ekhonweni ukuthi uma esephakile sekuphekile ukudla wakubeka khona edodweni bese kuthi uhambe uba bahlale eduze kwendlu besongizana uma ubambile emlambeni kodwa akekho umuntu ozokuphakela ngamangala kusekhona amadoda lesikhathi athi awukwazi ukuvula ibhodo phakathi umama uphekile kodwa usahambe ngithi-ke esesekule age le yethu esebancane akekho bakithi umuntu ongakwazi ukuphakela ukudla akekho umuntu ongakwazi ukwenza into esimple nokuphendula ukuthi ukhaya usiyakukhuphula yena uma esefikile uma ebona phansi kakhulu bayakwazi ukukhuphula uthi usumphendula siyabona baba sekongelini uyakhuphula ukuze kudleke so ukuxhasana-ke asixhasaneni uma esenza okunye umnyaka enza okunye ukuze phela aqhube le assignment yakhe ayibhale ngoba uma esefundile uzoba usizo emshadweni wethu akithi simxhasa nasekuseni nje basekuzweni ngesonto asixhasane njengabantu abathandanayo akathi omunye epheka iphalishi omunye angageza izingane amen thuleziyo amen ukuze sibambe isikhathi senkonzo ngoba sokuthi sesigxekana ukuthi ngifike lethi nje bezwe uma wabantwana sisho uma wabantwana uveke ngo-5 wabeka iphalishi wa-ayina isodiyami wapolisha isicathulo geza abantwana kwaletha ukudla kwami kodwa mase sekufunakala ngena ngisitene ebhavini ngiphume lapha ngigqoka into naseyayinile ngithatha ukhiye ngikuthi ngiqonde emotweni ngishaye papa ezegijima ebambe ingane ngalapha ethi namasokisi egijime ezongena emotweni akasaqedanga nokugqoka uma siyiqelelele lapha umzalwane uthi usishini esikhonza naye athalimele webazalwane ningilinde ezegijima bime ngesineke ngiyicishe imoto simlinde kodwa lapha endlini asilindanga lona siyamlinda sokuze sifike kahle naye endlini yokukhonza kanti ube lapha ekhaya esixhasene ovuke eqala abeka amanzi noma ukuthi wasibilisa amanzi abantu wabilisa amanzi lovuke eqala omunye ebenza omunye abesula ingane lazidinga esula khona hayibo abesixabaneni umthetheleli esixabaneni yini eronge kwesisuleni ingane ngemuva ezingeni uma kweyami ngisho ngala ngemuva lokuyilengisa ngicela yonke wema wakhe nabhaqabhaqa wema wakhe yimini ngibona eqala yini intando esuke lesuka ngayo sengaze ngicela yonke ayike lapho siyaxabana ngiyezwa sixabana ngempela kodwa ngiyile izinto zokuloba bendlu yakhe so bashandelayo asixhasaneni usizwe isikhwele esi-wrong uma siqhuka ngoba akufuneki sibe ne-competition uma sishadile akufuneki kube khona i-competition yokuthi nami ngifunda esezoba ne-BSc kanti mina ngino-BA lento ifike ibaqhapha abantu beshadile ethi yazithuthukisa uzofuneka sibuze ukuthi uma esene-BSc lokhu babakhe usomaqhuzu akuzusiza yini la ekhaya uma esenza i-masters noma enza i-PhD ayive kuzoba yiqholo lami yini ukuthi lo muntu engishade naye nami ngise-PhD na
So yini kumele kukhona ukuthi ngimxhase uma esafunda ngibekezele leyo period yokufunda kwakhe nokuzithuthukisa kwakhe ngoba uma ethuthuka uthuthuka nami. Akuningi sokukhuluma sisuka lapha endabeni yokuxoxa. So kubalulekile ukuxhasana bathandekayo. Umama amxhase ubaba, ubaba amxhase umama. Uma ekhula ngesikhundla umama emsebenzini usewudumo lukababa nalona. Uma ekhula eba nezikhundla simnikeze udumo sincome sibe there ukuthi simxhase simenze abe right. Hayi ukuthi lo okhula ngesikhundla abengazi ukuthi wenza into engeyona, lokhulayo ngepromotion engathi wenza into engeyona ekuhlaleni komshado. So ukuxhasana kuyinto ebalulekile. Sixhasane ngezenzo, sixhasane ngokomphefumulo, bekhona i-emotional support, bekhona i-financial support, namazwi omlomo abenandi okuxhasa umuntu. Okunye okubalulekile mhlawumbe ukuthi sifunde ukuthobelana nokuhloniphana. Kukhona into evela kuma-social network noma kuhlelo lwe-TV mhlawumbe ngo-134 ukuthi 90 days fiance. 90 days fiance. Lo umlungu umfundi wasemelika washada nensizwa yaseNigeria manje selisho-ke izifungo zomshado zomthanda zomnakekela sekufike manje light lo shadisayo marriage officer to love and obey. Usathi lo to love and what? Futhi lo to love and obey. To obey who? Konini wami uthi marriage officer your husband. Kodwa ayizwa le nto to love and obey. Ufuna ukugcina ku love angayihleli ku-obey. Balulekile-ke ukuthobelana. Lithi lokho sifundile abafazi abathobela amadoda ukuthi kunjani. Kodwa wonke amadoda asenesikhathi ashada azoyazi lento engiyishoyo ukuthi ngela uma nomshado wakho uzohlala umuhle njalo ngela uyawubona ukuthi usegibelile ladini umama ngaphezulu wena noma ubaba awusakwazi ukuba nokugibela kulela sifuna phansi usalisa ubaba usephezulu ulinde ithuba lakho lofuna kusasa kodwa wona mhlawumbe unyo kodwa akakwazi ukuba nobabili ngeke udimane zithobe unkosikazi usephezulu yomredo on the day winning. On that day winning. Njoba winile kanje mususa phama. Stay on the ground. Lava sebenzisa sasha ngapha ngizithi. Amen. Ukuthi basele tuthi phansi sikhuluma kahle. Uma eselapha akukhuluma kunesongo kuphela. Kuyathula kuphela. Uma eselapha sesengakwazi ukukhuluma. Aza ukukhuluma later namhlanje noma kusasa kuseni. Kodwa ke ukuthobelana inika manje ukuhlala kahle. Because as no political class really, I start to buy winners. But as we know, they wouldn't okay. Now, I'm such a to be like, I don't know what is your mission. I said, oh, no, mission is very much done. You told me that about once a baby, Nani, Kashayato. Yato. Limtobele khona nathi ke sebasha asifunde ukuba sithobelana kunokuthoba kukamama okusho izwi lenkosi nemfundiswa yona nokuthoba ukuhlakanipha kwendoda ithobela ukwakha umuzi wayo nokuhloniphana. Now ngibeke senesishoko ngathi ke ukuze umnandi kuhlale kukhona emshadweni masiqaphele lokho asiqale
qaphela ukuthi kube khona ukuxoxa, communication. Abantu bebexabana ngenxa yokungaxoxi, bexatshaniswa ukuthi omunye ucabanga ukuthi wenza into enhle kanti wenza into angayilindele nangayithandi lo munye. Yona ibeka iyinhle lo munye, kulo munye yimbi, into ezimbi, yini nje akatshelwa. Khona into zama-surprise, khona into ezingenziwa ama-surprise. Akukhona ukuxoxa. Ungakuthenga imoto enhle ufike nayo uzoqale lapho uthola inkosi zokuphukulile ngempela sowufike nayo. Nkosikazi, sweetheart. Awubheka umshini ufike nayo nkosikazi. Ngizobonga. Hey, uthola ngobhageni imali iphansi. Hayi. Unenhlanhla. Lento engingazama ingajatshulelwa na communication. Kunento enangcine nikhulume ukuthi ngizoyenza lasiye ngemali. Usalindele ukuthi kugcwaliseke leyo nto sokuhamba nomshini. Inkinga ayikho emshinini, isesivumelwaneni nani nazo. Aqonde ukuthi mokuqhamuka nomshini uzongaka kanjani lento esasikhulume ngayo ukuthi sifuna ukuyenza. Mhlawumbe mama akasafuna ukuhlala kuleli, ufuna ukuhlala kwenye, akasafuna ukuhlala nomqashi, ufuna ukuhlala komunye. Maqhamuka umshini omusha uyaqhubeka. So akekho ukuxoxisana ngoba into enhle ingenza kube ngathi kumbi kanti kuhle ukuthi akuzange uxoxwe. Communicate. Uma kukhona into ongathiwa uyenze waze weqa, yiba necala of over-communicating kunoma unga-communicating nhlobo, ungaxoxi nhlobo. Amadoda kuthiwa wakhuluma, kodwa uma ufike ukhuluma lapho, azi yonke into. Azi umuntu uKaizer Mtambo wakhe emalini ethenga umdlalo thile, indabile ekhaya kuphela. So ayikaqala umhlathi yethu. Njengoba umtshela ukuthi unakuyena umuntu okhuluma, kodwa ake sekukhuluma manje. Mama ufike kuhlelo ukwazi wami ngaphinda kuyena nje lo mzalwane esikhonza naye lo. Maphezulu ngakanye naye kodwa bese ufika isikhathi sokuthula phela. Sengqithile ngoba amazwi ami abaliwe. Did you know that women have more than 20,000 words they need to utter each day? Per day, they must utter 20,000 words. 20,000 words. So, this is the best person you will again, what Abraham so communication yonke into siyixoxa engingayibona ingelutho kanti iwutho. Kukhona abantu besilisa ngiyathanda ukweluleka abanenhloso ezinhle. Banenhloso ezinhle bathanda ukuthenga, bayagrosa nje. Hamba umuntu unagrosa nje. Afike I want to tell you this. When we say
kuphela nje uyageja sokukhipha inkulu imali ngoba awuthenganga according to ikhishi lanoma kodwa wenza into bese ugejile ndawo lapho kusafuneka ahamba athenga izinto zokwenza lento ibe idleke thengile wena tata akudleki now kodwa ke angaxoxa ngiqhubekele la ndabeni yokuxoxa sixoxe yonke into nanokuthi sixoxe leyo ukuthi senzani noma ukuthi ingane zethu asiyixoxe noma ithinta izingane ezatholakala ngaphandle komshado asiyixoxe noma bekhona ingane efuna ithengelwa amateku asiyixoxe ngoba uma lo engihlala naye esediscover ukuthi ngeke ngathenga amateku ka-1800 ngahlangana nengane engayithola ngaphandle komshado kuwesithi ngayinikeza la mateku once kwakuthola noma as innocent as it is it raises some doubts enhliziyweni yakhe ukuthi umiphi maqondana naye isikhwele is a natural phenomenon umuntu ophilile unemeasure esilinganiso sesikhwele umuntu ongenazo ukuthi sincane isikhwele akaphilile kahle ekhaya isikhwele simenzenze ukulwela umuntu omthandayo nokumvikela masingekho nakancane noma bafanga ngo-2 praise the Lord you were busy with the things of the Lord bless you but the moment from some eskwele you ask questions to protect the one you love ngitshela into engekona ukukholwa kangisatshe ukukholwa kuzwana esikwele ngithi kodwa lethe into ungakholwa ukuthi everybody unesilinganiso sesikwele esenzela ukuvikela umuntu amthandayo so abakho uxoxa abathandekayo izihlobo zami zomkhonto sikuzongile okay lo sikwenza kanjani lo sikwenza ngasikhathi sikwenza ngaziphi izikhathi sikwenzelani uku-accounta kwesikhathi kuba buhlungwana ukubeka izizathu ukuthi uyenzelani ukubuza umbuzo uziphendule kwesikhathi kuyinto engathandeki kodwa kufuneka sipractice njengama-couples ukuthi siyapractice ukuthi siyakwenza lokho siyaxoxa siyakhuluma yonke into iba sobala esibakhona ukuxazulula kwey'nkinga handling of conflicts iy'nkinga lezi ezingavela empilweni hlala zikhona zixhangiswa izizathu eziningi ngoba siyaqhubeka siyaphila siyahamba siyohambweni ziyaqhamuka eziyinkinga ney'nkingakazi zonke zifuna ukuxazulula kuba khona kwenkinga akukhulumi kuphela kothando angathi yile enziwa abantu njalo uma kunenkinga bagijimele ebameni bona kunenkinga bagijimele emajajini why ufuna ukujabula incwadi yomshado ngoba kunenkinga dila nenkinga iy'nkinga zonke zokuxazulula ezithinta thina esishadile yiy'nkinga ezithinta ama-in-laws ethu ndawo zombili iy'nkinga ezithinta ukuthi sifuna ukwenza ukuthi sehluleka kulonyaka sikwazanga ukukwenza zonke lezo zinto zithi ukuthi sikwazi ukuzixazulula sizixazulule uma umuntu oshade naye onile ukwento ayenzile wona kuwe esethi-ke manje ngiyabona ukuthi ngonile la ufuna kuthola isixazululo salokona ukuthi siyini isixazululo siphuma kanjani nokuthi konakele sixazulula kanjani we must look and find a solution sithole umuthi wokwelapha inkinga evelile ukuthi siyelapha kanjani ayikho into abantu abashadile abangeke bakwazi ukuyixazulula noma ngabe inkulu
kangakanani. Noma kuyisona kuthiwa sinempondo noma sisenzekile sithi basixazululwe. Sizosixazulula leso simo ngokuthi oqala uwazi ukuthi lesi simo siyimpuka sinjengempukane engenobisini. Kodwa into wrong ngobisi. Into yona ukuthi impukane ngene obisini. Siyayikhipha impukane. Siqhubeke nobisi lwethu. Immaturity yokuhlalisana kwabantu ilapho ekutheni uma impukane ithe qhwambi obisini noma ethiyeni wenze njani asikhuluma sazi-ke ukuthi-ke lolu bisi kuphela kwalo le komishini etiye kuphela kwalo ayikho enye uma kuthe qhwambi impukane siyayikhipha kodwa ngesilithatha etiye let the business continue, business of drinking tea. Bathi ama-missionaries ayathi uma trainer ama-missionaries bonakala kanjani i-missionary eseyimkantshbovu lapha ensimini. I-missionary esisanda kufika saphuma esikoleni kanti i-trainer uba i-missionary uma i-missionary sane-budget etight kakhulu, imali yokuthenga usukela, imali yokuthenga ikambi zethiye ayikho kahle hle, yonke into yongiwa ku-mission field, imali yekambi zethiye iyayongiwa, imali yekofi, imali yashukela, imali yokudla. Uma i-missionary end of first year in the field idiphozithiye kungena impukane ithile ulichitha yonke komishi ngenxa yempukane, chitha ukomishi ayo kwakhe ithile lack of experience. Uma i-missionary sineminyaka emibili kweyethathu isensimini ngokwazi budget ukuthi ayitholakala lula uma kungena impukane obisini ayithathitha komishini kwethatha isipuni ikhiphe impukane ilahlela iqhubeke netiye bese kuba khona umissionary aseyine-experience eseminyaka eminingi ilapha efieldini iyona-ke uma ubabheka nje khona la ngiyakhona ngale ndaba uma kungene impukane ethile ngokwazi ukubaluleka kwaleli thiye nokuthi alitholakala lula ngenxa yesipilo seminyaka eminingi into yenza uma kungene impukane iyayivova impukane iyivovele lapha ivove lonke ithiye ilahlele impukane ingaphumi nathiye gcina ithiye lana. Gcine ithiye yenza njani impukane ukuthi ingahambi nathiye hamba yodwa nje ithiye lamisane lonke 100% iqhubekela ngiliqedele nala emhlabeni uma kunenkinga efikile ey'impukane ey'nkinga engenile asenze sure ukuthi sigcina ithiye lethu thina impukane yayo siqhubeke netiye ngiqhubeke nomkami noma ngaba khona ukuphosela isithombe somkami emhlanganweni womkhandlu la esebenza khona eshe namadoda ngathi agaxe ingane kuyena impukane yesithombe akusalukani ngokuthubelela isithombe sengathi unkosikazi wami ubephuzile babhi ingilasi yatshwala kade kunephathi yokuvala unyaka kudlula isithombe shiyunga hayi mntana ngizoyikhuluma bezombuza ngayo kodwa ngimgcine engumkami ngingamenzi abe ubhiya osesithombeni ngingamenzi abe isithombe engisibonile ngaye akabe uye until yena angitshele owathanda ukungitshela kona ngoba angikwazi ukumphathisa kwendaba engizizwile funa ngimphathe as a person. Le nto le iyatrust
ibalulekile masizohandlisha iy'nkinga, sixazulule inkinga. Uyamethemba ukubona lo muntu okhuluma naye, ukhuluma nomuntu ongamethembi. Ngoba lokho komethemba ikona kunitshengise ukuthi yilaphi la nizofika khona. Umethembe ingakho enkantolo ubufakazi bomuntu ozofakaza ngomyeni wakhe bathi you must treat that evidence with caution. Ngoba abantu bashadile, treat it with caution. Ungabamukeli njengoba kunjalo labantu basherisha impilo kuzo zonke izinto. Uma umuntu umthemba ethi ngiyahlambuluka, ngiyaphenduka, uyamethemba, ngakho-ke uyamamukela. Uma ufuna ukwazi ukuthi lo muntu ungamethemba na, methembe. Uma ungakazi umethembe esimweni esingethembisi, awazi uma ungamethemba na. So uma ufuna ukwazi ukuthi if you want to know if you can trust a person, trust that person. Give the person an opportunity to break the trust. Ungathi umethemba azunikeze i-opportunity to break the trust. Yabona kuhlala emthethweni kunokulinyana. Kuba awuthathi noma yini, uyamethemba umuntu futhi uyamvukela. So sifika lapho khona sisiba nabajulile emqulweni nabakhulile ekutheni sikwazi kangakanani ukwendisha iy'nkinga. Yingakho-ke impilo iyasivumela ukuthi sizitaste zonke iy'nkinga. Asebenabantwana bayazi kuney'nkinga eziningi, kukhona iy'nkinga zabantwana nje ezimshanise ngamakhanda endlini. Omunye yale abantwana bafuna ukusayida, nobani basayida, nobaba bafuna ukusayida nabantu, mhlawumbe nomama bafuna ukusayida nabanye. Let us learn ukuthi sizihandlishe zonke lezo zinkinga. Masifile inkinga, sathi tube muntu ekuhlaleni kwala ekhaya kwesesikhathi. Sathi tube muntu ekuhlaleni kwala ekhaya ngoba manje lo mntwana akade akaphumeleli, laba baphumelela, lona kunenkinga, mhlawumbe ugebe izidakamizwa, ubona isimo sala endlini yasona. Kodwa isekutheni si-handlisha kanjani inkinga uma isifikile. Right. Uma besendisha inkinga ukulandela lapho ukuthi sifunde futhi ungabambelana amaqhubu. Yes. Sifunde ungabambelani. Is either umuntu amethemba noma awumethembi. Obheka umuntu ukuthi uhlezi naye alalele umuntu nje athi hayi mama uthe wena ubonakele ugembula. Ngiyakutshela angigembuli. Hayi bo, ngathi elezensi umuntu uyagembula wena. Who do you trust phakathi kwami lo elezensi? Indaba ilapho leyo. Indaba ilapho leyo. So-ke cela ukuthi ngihlale ikhefu okwamanje la besiqhubeke nendaba yethu. Ngiyacela ukuthi kulamaphuzu alandelayo ngizomdedela umama umfundisi uMthembu aqhubeke abeke bese siqhubeka nayo indaba yethu. Yes.